Awu kodwa Scebi. Emagameni abathathu elabaculi labalandeli kanye nomndeni inkosi yamagcokama ngithi duda lehlanga lingehlanga dudusekani nabomndeni. Ngoba umgodi ubusumbiwe, umhlabathi ususeceleni, umzimba usulindile, ayisukanini madoda, isalisa imfihla lensizwa ibiliqhawe. Laluphumule qhawe lamaqhawe, Scebi inkosi yamagcokama, ushiye singalindele inkosi yamaqhawe, ushiye sihlengezela izinyembezi emehlweni, inhliziyo zethu igobhoza igazi, sikhala ezimathonsi imihla namalanga, kakulaleki nabaculi akusaphefomeki. Ngicela ukuthi usixolele qhawe lamaqhawe, wena induku yakho ebandla ubusuyibekile, ibanga lakho ubusuqedile, incwadi yakho bese ivaliwe, incwadi yakho kasayifundi ivuliwe, siyifunda ivaliwe ngoba wena awusahlatshwa yiva ngoba lithi liyakuhlaba ivaliwe. Lalakho uphumule qhawe yamaqhawe, laluphumule nkosi yamagcokama, wena sokukhumbula induku ebandla kulo mhlaba uyishiyile, sohlala sikukhumbula njalo. Duduzekani bomndeni, duduzekani maqhawe kamaskande, duduzekani ke nonke beningabalandeli bakhe. Oh, ngoba umgodi ubusumbiwe, umhlabathi ususeceleni, umzimba usulindile, ayisukaneni madoda, ayisale isifihlwa lensizwa leli qhawe.